Wamholela kodwa? Bengimholela. Kwase kuba nalengxenye behleze uyibambe ukuthi uzoma. Angikuthembi yazi. Hayi. Angikuthembi nani ukuthi ukhuluma ngemoto. Mina ayikho imoto engiyibona isile la egcekeni. Hayi kodwa. Usilethela amazenze nje. Umuntu osifazane leyo moto uzoyenzani? Dayisa yena phela. Abone ukuthi uzowenzani ngemali yakhe. Yindaba ungayidayisa uma solento bakhokhela imali. Angithi bona bangijahayo manje bazofuna imali kumina. Anginamali manje. Yazi usho ukhululekile we Mr Phile. Anginamali manje. Ukhululekile nje ngathi ngazi ukuthi affecteke indawo kuya yonke lento. Vela aku-affectile ngoba imali uyidlile. Lo sisi uthi bekusefana nosisi wakho. Kodwa futhi efana nosisi wakho. Ufana nosisi wami. Uyazi ukuthi kunengane ayithola. Uyakwazi lokho. Ngifuna ukuthi angikwazi le nto ngiyaqala uyizwa le nto. Awazi usunengane. Hayi angikwazi le nto ngiyaqala uyizwa le nto mina. Mzansi reality stories silungisa isizwe kanti igama lami ke ngumthokozisi uTshitshela Majongosi into abayikhonjwa zikhonjwa abagangile. Bafowethu ngicela nje ukudlulisa ukukhulu ukubonga kulaba abasilandelayo ema-page ethu. Siyabonga kakhulu. Siyacela futhi ke usiqhubeke utshele nabanye befollowe phela bethintele ya Kinobho ukuze ukwazi ukubona wonke ama-video esiwenzayo ngoba siyabhalelwa indawo nezindawo kufanele sihambe siyobabona bonke laba bantu abangakwenza ukulungiswa kubantu. Cha, ngiyacela ke namhlanje nisilandele siyobona insizwa eyasendiya eyaroba usisi igama lensizwa lena uMr Phile. Siyolanda imali yayibeka usisi owayesebenza kuye lensizwa le ngemali akumele akhe ngayo emthembisa ukuthi uzomakhela umuzi. Asambeni ke siyobona udadewethu esixoxeleke isitori sakhe ukuthi ithini indaba yakhe sikwazi ukubona lensizwa. Ngiyabonga. Namhlanje sivakashela udadewethu cha angikho ke happy bafowethu kodwa ke angifuni ukukhuluma kakhulu usisi ozosichazela ukuthi ngampela ngabe usibhaleleleni idaba nje bethu ufuna simsize ngani ke. Well okunyeka kubuzwa abafowethu niyabona uphahle sekulona kodwa usisi uyena ozosichazela. Sisi sicela ubingelele ababukeli. Yebo sanibonani ngiyabingelela abaka reality show. Ngibe nenkinga la malana nodadewethu. Udadewethu usebenzile kakhulu ku Mr Henry. Shuthi mesebenzele Mr Henry sisi agcine ngokugula. Alale ekhaya isikhathi nje eside. Mengichaza ngendaba kemali, imali asha athi uyayibeka kwibosi yakhe emsebenzini. Ibosi yakhe lokhu imbekela imali. Shuthi ke ngihambe ngiya kabosi ngiyocela imali kasisi obusisi esho ukuthi uyambekela imali. Ngingena thiye kabosi ibosi mesichaza sisho ukuthi usisi uyagula ekhaya sicela imali kasisi ngoba ikade eyisebenza usisi uchazela ukuthi imali ubeyibeka kuwena ubumbekela. Isizathu ukuthi sicele imali yakasisi sihlale emkhukhwini. Umkhukhu uyawa izimvula ziyawa kungena imvula siyanethwa nosisi uyagula akaphilile fanele ahlale endaweni esafe. Manje ingakho bengithi ngicela leyo mali ukuthi kumele asimakhele ukwazi ukuthi ahlale naye endaweni ephephile akwazi ukuphepha ahlale endaweni eright engangena amanzi kanti vele akaphilile. Izindlu lana zakaphumi ngowamakhansela nisabhalisile. Izindlu zaphuma kona zabaphumela laba abanye abasalayo bangagcina bangayitholile. Shuthe kwakumele ukuthi ke thina sasala ngokuthi phela siyabona isimo se-development ukuthi asiqhubeki kumele ukuthi siqhubekele thina sizakhele. Shuthe bewusifica ngendlela. Ebevele imholela mhlambe ithatha ingxenye yomholo. Ngoba phela ngicabanga ukuthi ungasebenza unyaka wonke ungasafiki nanoplastic uma ugodokile ebethatha ingxenye yomholo. Ubemholela yena lamholela ngayo bavumelane ngale abembekelayo ukuthi le uyoyithatha ngesikhathi esefuna ukuyisebenzisa kusho ukuthi nakho ke exileka ebizo esegula. Shuthi ke manje nami ngizoyicela le mali ku Mr Andrew waphela udadewethu ulele embhedeni ayikho into ekwazi ukuyenza kumele akwakhiwe kumele simthengele ama medication adle nokudla okuright. Isimo ekhaya asisidle bafowethu ikati leleziko kuyabheda kubheda ngempela sisukhona la ngaphakathi sizongena but angicabanga ukuthi sizomveza emakhamereni. So njengamanje mina ufisa ukuthi siye kuyena uHenry Ndeni lo
siyolandela imali. Yebo, ngokwami ngicela ningiphelezele ngiye ku-Henry sicele le mali ngoba iyona esesithembele kuyona. Nami angisebenzi kwamina. Ngigade nangumuntu ongaphilile isikhathi sokuthi ngiyosebenza anginaso. Okay. Ngibona ukuthi sihambe kukuphi le ndawo? Uhlala ko-Shaswet. Shaswet. Yes, Shaswet. Okay. Ake asiqoqe soyibona le ndoda le. Ngingabonga kakhulu. Soyibona le ndoda lena ngicabanga ukuthi kuzoba kuhle. Nabo ngangazi ngicabanga ukuthi nje kuzoba kuhle ngempela ngoba sifuna ukulungiswa, sifuna ukuthi isinxephezelo list akekho umuntu ongasebenza iminyaka emingaka ethola leyo mali ebeka imali kumuntu ekugcineni useyishona lena le. So mina ngizokusiza ngakho nje njengamanje ukuthi soyifuna le mali. Ngingabonga kakhulu kwaba-reality show ngoba ngabe ngisizakale kakhulu ngikwazi nami uqhubeka nempilo nosisi ngibona ukuthi siyaphi naye. Mbukile wami, ngicabanga ukuthi sivele sibheke eChaswet. Siyobona le ndoda ndini le. Yini amakhalathi amandi? Amandi noma amakhalathi? Amakhalathi bamixile. Okay. Hayi, kulungile. Asiqoqe. Qoqo. Yes, knock. Yes, how are you? All right, and you? Yes, good. Sis, uthayi ikhalati nje indiya leli. Ikhalathi yena Mr. Blank. Oh, indiya nje leli. Ngiyakhuluma izulu. Oh, hawu uyakhuluma isiZulu. Oh, uyaphila ndoda? Ngiyaphila. Kwangcono. No mfethu angazi. Siyacela nje ukungena sihlale phansi sikhulume. Cela usidedele singene phansi. So. Mr. Phile. Yebo. Siyabonga mfowethu and I'm so great that you can speak isiZulu. Wenze nami izinto zibe lula because angidlali lana angikwazi ukuthetha ngesilungu so ngikhuluma isiZulu nje. Khuluma izulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngiyabonga ukuthi usamukele. Siqhamuka ke kaMzansi reality story. Silungisa isizwe. Masilungisa isizwe sisuke izinto ezenzakalayo eSouth Africa engalungile nokudlala ngabantu mhlawumbe uthembisa umuntu into kube neyivumelana uthatha izinto zakhe kugcineke ungasayibuyisanga silungisa isimo esinjengaleso. Ngizama nje uku-understandisa ukuthi njengoba usibona silana sihamba namagadi nosisi engicabanga ukuthi uyamazi lo sisi. Ya, ngiyamazi. Uyamazi kakhulu. Wazi bani? Ngiyazi udadewabo. Wazi udadewabo. Udadewabo besebenzela wena. Besebenza la kumina. Okay. Mr. Njoba sila. Uyazi usikhona iphutho lenzile. Uyazi. Awuphiki konke ngingakakubuzi nje. Uyazi usikhona into wrong njengoba usibona uyazi khona into wrong esiyenzile. Oyenzile. Sisi. Yebo bhuti. Uyu Mr. Philelo wangithi. Yebo yena impela. Wayesebenzela udadewabo. Wayesebenzela udadewenu. Yebo yena usebenzela udadewethu impela. Okay. Cela kumchazela ukuthi njengoba sila size ngani ukuze nami ngiqhubeke kulento oyibhalile ngiphinde futhi ngikwazi ukudefend. Yena useshilo wathi uyabona ukuthi kuzuke ngani. Kodwa ngisengifuna ukuthi umchazele lonke udaba ngoba sishiye isimo sibhede ekhaya. Cela uchazele uMr. LP. Yebo ngiyabonga kakhulu leli thuba. Mr. LP ngize la ngabhalela kwaba reality show. Ngizochaza mayelana nesimo sasisi. Uyamazi usisi ebekusebenzela. Usisi ebekusebenzela ngize ngesimo semali yakhe njobe engaphilile ekhaya. Nendle esihlala kuyona njengoba ingekho safety ukuthi ingahlala umuntu ongaphilile. Manje usisi ukhuluma ukuthi unemali ayibeka kuwena ubeyithatha ingxenye yemali enye eyisave kuwena. Angazi noma kunjalo yini Mr. Play. Ake Mr. Play kusho ukuthi leyo mali ngicela ukuthi ungilungisela yona ngokuthi isimo sakhe asikho right and nendle ahlala kuyona ayiphephile. Funa sikwazi ukuthi kuleyo mali yakhe ngithenge imedication yakhe akwazi ukudla nokudla oku-right. Iyona ke into engizele la engabiza baka reality show ukuthi bangisize bangiphelezele ngize kuwena. Kodwa ke ngiyabonga ngiyajabula ukwazi ukuthi awuphikisani uyamazi naye inkinga ke esize ngayo iyona isimo semali. Hayo inkinga sasebenze mina. Ngeke ngikwazi ukukhokhela le mali. Mana phela umsebenzi wami.
imali kodwa wakwazi ukuyigcina uyivumele wena. Ya angigcina. Khumbula ukuthi wena uyivumele wathi wena imali ibikhona Ya bikhona phela ngaleso sikhathi sasebenza kumina. Phela phela banilalele mina ngithi i-COVID yafika ngayidla-ke imali engayona ngasebenzi wangeyona yakho imali wemisi. idlile mfethu ngizothini nami ngiyalamba la esiswini. Okay, senze njani-ke manje ngoba simbi isimo lapha ekhaya engicabanga ukuthi mhlambe usisi nawe lokhu amgcina ngalesa sikhathi esasebenza la wena akwazi uyixoxa nanokuthi uzombheka. Akade ngizama ukumfonela akabambi ifoni inamba yakhe ishiya. Kodwa uyakwazi egcikeni khona and uyazi ukuthi la indlu bengayitholanga indlela izindlu zamakhansela akayitholanga indlu usahlala lapha eMjodo and uyagula njengamanje wena bekufanele kade ukwenze bekufanele ukuthi wenze njani ukwazi ukuyomcheck umuntu kade ekusebenzela kanti nina mnjanje. Hayi kodwa ilapha mfethu mina angazi indlu yakhe mina bengimshiye emgwaqeni angenele yena lapha ahlala khona. Okay, usuhleli-ke nemali yomuntu-ke manje uhleli nemali yomuntu ebhenki ithini into kuwe ngoba phela uyazi le mali akuyona yakho ngiyakuzwa ukuthi i-COVID ikulimazile. Yes, wangakwazi ukuqhubeka nezinye izinto uthe uma uyidla le mali ukuthi uzoyikhokha ngani? Phela mina bengithi ngizoyithola itoho ngibuyisele imali yakhe ebhenki manje ayenzeki lento yabona nami ngihlele ekhaya nawe ungithole ngihlele ekhaya nawe mhlawumbe bengizoyiphumela ngiye etohweni manje ngifice ekhaya hayi kumsebenzi sengimdala manje abasathatha abantu bedlulele ku-35. Kanti unomnyama ngakuthi wabasabathatha abantu abana-35 awukho mina ngina-54. Ngizothola kanjani kumsebenzi kule nto bengisebenza nami? Okay, ngifuna uyishole wena njengamanje ngoba ngiyabona ukuthi sisegcikini sisekhaya uyabona ukuthi bekuwumuntu obesebenza kahle. Nazi iy'moto la ngaphandle iy'bohoho lezi zakho lezi la ngaphandle kufanele kwenzeke into eyodwa zida la uyahamba uthola imali uyamakhela ngoba angicabangi ukuthi kudingeka imali mhlambe ukuthi uzowakha u-big house ngezivumelane engizizwile usisho ukuthi kwakuzophuma noma u-2 room. Yebo. Yes, kodwa akenzanga lutho akakwenzanga konke lokho. Akwenzakalanga. Sizokwenza njani-ke we-Mr. Okay, sizoyenza kanjena-ke mfethu ikhona imoto la ngaphandle kade ikhona futhi bengithi yiphi imoto le ephatshwa namasondo? hayi Mr. konenye iphumile kwamanje mibuya yona-ke nizoyidayisa uzoyithatha usisi ayibonele ukuthi uzoyidayisa kanjani ngizomnikeza amaphepha yayo. Wamholela kodwa? Bengimholela kwase kuba nale ngxenye behleze uyibambe ukuthi uzoma. Angikuthembi yazi. hayi Angikuthembi nani ukuthi ukhuluma ngemoto mina ayikho imoto engiyibona isile la egcikeni. hayi khona usilethela amazenze nje umuntu osifazane leyo moto uzoyenzani? oyidayisa yena phela abone ukuthi uzoyenzani ngemali yakhe. Yindaba ungayidayisa uma solento bakhokhela imali. Angithi bona bangijahayo manje bazofuna imali kumina anginamali manje. Yazi usho ukhululekile we-Mr. Phile anginamali manje ukhululekile nje ngathi ngazi ukuthi awu-affecteke indawo kuyo yonke lento vele aku-affectile ngoba imali uyidlile. Kodwa njengamanje uyabona ukuthi njengoba ngidla angidlali kwangempela nale moto mina ngoba ngisho nje ngiyibonela ilentuza lelo ibhatama eligcwele iy'ndobo lemnyama. Asidobe official asidlala kwangempela konenye nizoyithola mibuye. Sizophela mina angifuni ukhaphela ngoba engenze ngayo indoda engayethemba ngila because of ngifuna ukuthi kwenze ubulungiswa. Hayi nizoyithola imoto. Yiphi imoto Phile nali iveni lapha nali indokhu i-14 lele la minyango. Sizokwenza njani ngoba mina ngibona imoto nje uzosilethela amakhizane nje soqala phansi ekhaya ngoba kufanele yabo ihamba isuzu ehamba nizoyithola mibuye. Isuzu futhi yiphi endala noma yiphi le? Hayi 2014 lo moto ayikhohleli. Yahamba right ayikwehleli ayiguli kwandawo. Manje nafanele ngoba sesiyakuqina manje angithi kusho wena. Thina manje sekufanele sibe o-salesman manje sidayisa imoto ke manje ngenxa ukuthi wena uhlula nje ukuthi wenze wena bulula ke
ukuthi ungadayisa imoto ungayipaka ngisho la elentuzaneni la emamall uyidayise. Ungakuhlula lokho. Bengacabanganga yonke lezo zinto ukuthi ngidayise mina. Manje ngoba nikhuluma nje kanje ngizoyidayisa. Sikunika isikhathi singakanani phela? Noma 2 months. 2 to 3 months. Isikhathi. Sis. Yebo bhuti. Uyamuzwa utheni? Ngiyamuzwa manje ngiyamuzwa ukuthi simnike isikhathi manje usisi lo lapha engaphilile endlini ngithini ngaye abedlani. Siyabheda isimo lapha weMester. Siyabheda manje ngithi siyabheda. Kuyabhedwa ngempela. Angiboni ukuthi usekhona umuntu ophila ngaphansi kwalesa simo eSouth Africa makunjani and enemali yakhe. And okubuhlungu awusayisho kwambheka. Bufike nje ekusebenzele la egcikeni uma usuyomshiya umdabe khona futhi lapha egcikeni la ayisho egcikeni bomshiyaphi emgaqweni. Mina bengazi ukuthi uhlala lapha. Ngiyazi ukuthi uhlala lapha somewhere lapha eduzane. Mina bengimshiya lapha emgaqweni anyukela endlini yakhe nami ngiphinde ngimuve ekhaya. Okay. Phile mina angazi ngoba sifuna ngiyazi ukuthi njengamanje ukhona ilentuzana ongeke uhambe ngiyamuntu okhuluma iphutha mina ngiyambona ukuthi lento ayikhulumayo amanga ahlaza ngeke uvume ukusidayisela imoto abe udayisa imoto wena thina sizokwenza manje le moto ngicabanga ukuthi kufanele siyibone kuqala ngempela uma kumhlahlavu weMester asidlalo ngempela la ngeke siwuthathe lo mhlahlavu kufanele wenze enye iplani engeke ibe yinhle njengoba nje sizokhuluma nawe sizokhuluma kahle ngizwa kahle ngithi Mester ngiyakuzwa. So njengamanje imoto sizoyibona if ngempela kumele sihambe nayo sizohamba nayo nayo i-team ikhona la sizohamba nayo imoto idayiswe usinike namaphepha kufanele wenze sure ukuthi into zemoto ziqondile ngoba asifuni ukuyithola sisenkingeni impela ngempela angazi Qondile amaphepha yayo yonke into yayiqondile. So siswami Yebo bhuti. Yebo ngiyamuzwa. Are you happy? Ngiyajabula kakhulu mesho kanjalo ngoba nawe futhi ngiyajabula kanjalo umusho njalo sizoyibheka aqala imoto ukuthi isesimene sikanjani. Mesibona ukuthi isesimene esiright lapho singaboni ukuthi singangisiza. Ningisize ebatala mina ngidrivele yona ngoba mina ukushayela angiwazi ukuze kudayiseke le moto. Kufanele idayiswe imoto yophindile ikhaya asika angibanga nje happy wangempela ukuthi isimo ekhaya simbi. Hayi siyabheda ngempela. Ngiyabheda. Kufanele idayiseke le moto. Kundayiseke imoto ukuze sikwazi ukuthi sakhe umjondolo nani ngicabanga abantu ba reality show ubonile uyatsheka umjondolo uyangale uyadilika impela nje. Sixakekile nje kakhulu. Hayi ngiyalalela. Sixakeke ngempela nje kakhulu. Kakhulu. Ubaba unayo lentuzane izingane lezi izingane engakanani makuthute usebenze 30 years unazi ingane ebeyigada. Usisi wakho njalo mina. Usisi wami ikhona ingane anayo. Kodwa manje ingane le ngithi mina. Ngiqonda ukuthi lezi izingane ebeyikhuliswa ulokhuzana ziyamazi sengiqonda ukuthi mhlambe uzugqilazeka nje kanti mhlambe ingane zakho bezingayenza iplan ukuthi ukhokheleke imali if ukhuluma iqinise izingane. Hayi usisi vegadi impela ingane zakhona ziyamazi. Ziyamazi impela nje. Ziyakwazi. Ezikhuliso yena. Sinazo futhi ziyazi ukuthi ngudade wabo. Kasisi lo kade besebenzela yena uAndrew. Okay. Semazi nje kakhulu. Imali. Kunodatshana la olukhuluma sisendleleni angazi usuyalisaba yini ukulukhuluma. Awushonge ekuqaleni bese ubukhuluma sizangala. Nami futhi ngibonile egcekeni. Ngichaza udaba, chazela uphile. Ngoba ngifuna ngoba ungizwe ukuthi uphile unazo izingane zamantombazane nezabafana izingane fanele izibekele kanjani zazi ukuthi kunemoto esizodayisela ukuthi kuyondlela. Kunodaba ke silixoxe nje siza la ukuthi kunodatshanyana elikhona futhi olunye ekhaya. Phile. Mr. Play ngoba echaza nje ubhuti ukuthi nginodaba engalichazanga. Sinenkinga la usisi wami bejwayele ukuthi mefika ezosebenza ajwayele ukufika nengane intombazanyana. Sho le ngane intombazanyana igcina ikhulele like lapho kuwena yes. So uma ikhula le ngane ke manje kulesikhathi sokuthi iyakhulela le ngane. Uma ikhulele le ngane iyabeletha yazala ingane. Kodwa manje mesibheka ingane hayi khona. Ayifani nalezi ingane mesibheka inwele azifani nalezi inwele zale ngane zale ekhaya.
angazi noma mhlawumbe khona yini ulwazi la ngangisiza khona ngayo phela ubaba lengane akaziyo kodwa manje mengibheka ini lezeni mengibona lengane angazi khona into ehlangana kodwa manje ngingathola ngakuwena angazi ke ngakuwena mina angazi lutho ke mebuye lo mfana wami ke lo hamba nemoto ya lo uphume nemoto mebuye yena ke naye uzokhuluma naye ngoba mina angazi lutho ngendaba kodwa ingane ukuyibona la ekhaya ya ngibonile ifika la ekhaya ya isifika yisho sengasekho isho sisi bifika izodlala la egcekeni nalezi ngane zami kodwa manje mina angazi lutho mina ukuthi bona bebeqhubeka bayenzani okay ngoba ngifuna konke nalokho kulunge thina la kaZulu ngoyisuku lesizulu uma uwonile egcekeni kodwa asifuni ukuthi sishoniselwe nalena le ndaba umfana mayefika uzovuma ukuthi kukhona ubudlelana ade enabo nendodakazi so kaZulu uma ungene emzini womuntu uyahlawula ukhipha imbuzi uthugeze umuzi ukuze phela ukukline lowo muzi ukuthi usuwenze icala so sizozwa ke ngayo ke indodana mayifika la angazi sizoyifonela ngoba uthi ayile kude ngicela sithinte indodana isondele isibikele ukuthi inabo ubudlelwane nendodakazi ngoba sifuna ukuthi makuthi nalokho kuyenzeka kufanele ugezeke umuzi hayi mibuya nje ngizombiza okay vele uzoza la manje okay mhlambe 5-10 minutes time uzobuya okay sizokwenza kanjena ke mayifika sicela ukubona imoto engasho nje khona ehamba phambili kakhulu sifuna ukubona imoto mayi right imoto sihamba nayo mayingekho right bazoyitesta abafowethu beyizwe ukuthi right then usenzele ubulungiswa imoto ibuyele ngakusisi mayibuyela ngakusisi naye usisi sizomlandelela ngeke naye ihlale nemoto sisibonile isimo sinje kufanele idayiseke le moto ngicabanga ukuthi sizizwana nomnumzana hayi sizi ya asizi kabi kodwa uwe usuzoshintsha njoba yonke lento uyikhulumela wena naba abafowethu bayaqopha so ukuthi uwe owawukhuluma and uyasho wena ukuthi wayidla imali so ngiyacela ukuthi njengamanje uzama ukuthinta undodana esondele mayisondele undodana sibone imoto mayi right sikulungise lokho sikhulume nodaba ukuthi ingane lena eyimix lapha ngoba phela ingane sekuthiwa my friend 10 between nithi ingane basho njalo impela bayibiza ngo my friend impela okay mukeli abesilinde indodana engicabanga ukuthi ubaba uzoyiqhuma nje ngocingo ngiyacela ukuthi ngazi imoto sizophuma siyibone mayifika noma uzongena street kodwa kufanele siyibone ngiyacela ke njengamanje sike sithi nje ukuphuza amanzi sibe silinde umfana ndoda uyaphela ke bingelelo wesibili Ngiyaphila bhuti. Kuhle. Sinodaba nje la ngizokuqalela kwelaba kwakho kunosisi la onikhulisile benigada ngithi uyamazi. Okay. Kunodaba kubaba iphutha lenze usisi wabeka imali kuye. Ethi uzomakhela umuzi. Kwangenzeka lokho. Nawe uyakhala ke ubaba uyasho ukuthi unezinkinga zo COVID nani. Ngoba nje kade sikuqina ngendaba yayicall sikufonela lenyanga besifuna ukubona i-event le engeke kusabila kimi sekuzobila sisi ngoba ubaba wadla imali. Ngizokukhuluma lokho nomndeni angisifuni ukukhuluma manje mina ngizokhuluma nobaba wakho thina asingene lapha. Angiyakuzwa. Wena uyazi ukuthi kunentombazane ibivakasha ifika nosisi la ekhaya yentombazane ngithe uba igama Pretty uPretty ngiyamazi kakhulu mazi kangakanani awusichazele mazi kangakanani uPretty mina naye bekhuliswa nje indawoni nje vele nikhule ndawoni yeah kade bemazi nje mina shuthi nje ufane nomuntu nje endlini nje vele yabo ufane nosisi wami vele okay hayi ngiyakubona ngoba ngiyayizwa ninokukhuluma kunje nina nikhuliswe kulosisi nazi nesizulu nani ade ngisho nje ubaba ukuthi cha ngiyamuzwa impela nakhuluma into engizwa okay losisi ukuthi bekusefana nosisi wakho kodwa futhi efana nosisi wakho ufana nosisi wami uyazi ukuthi kunengane ayithola uyakwazi lokho ngifuna ukuthi angikwazi le nto ngiyaqala uyizwa le nto awazi usunengane hayi angikwazi le nto ngiyaqala uyizwa le nto mina ubaba wakho ngikhuluma nawe mina wena kunengane lapha eyimix sakhalashana
lengane kusolakala kuyasolakala, so wena kufanele uvume uma ukuthi uyayazi lonto, wena ozosho usitshele ubuthandana noPretty Ntshontshala. Ngabe benhlontsha ngoba ngiyakubona ngazi ukuthi ubaba wakho uma ngikhuluma ngalona. Hayi benza lezi zinto lela bhuti. Angikuzwa. Bekhona nje esikhashana nje yabo. Sizenzela izinto zabantu abadala nje befika le kade nje ube mina naye benza izinto nje yabo. Yeah. Senzela izinto kodwa nje mina nje Uma ziphi izinto benenza usobuka kwakho izinto zabadala vele benidlalana no belala nje indawoni mina naye. yazi ukuthi baba wakho unecala kuya muzi unecala kunengane ke khona lapha. Sis ngichazela igane. Kukhona ingane lapha ekhona njengoba esho nje ubhuti kunengane lapha engiyacathi le ngane izalwa lapha muthi benilalana noPretty lapha uPretty bese kasimboleni nomunye umfana umusho njalo futhi mengibheka nenwele zakhe impela hayi njengoba nje ngibuka lezi zakho shuthi manje uma ukuthi awazi wena ukuthi unengane lapha kuPretty shuthi ayikho into ezosisiza ke ngane yami kufanele sithathe iDNA test sazi ukuthi ingane kabani wapha nosese egula nje ngiyabona izona zonke lezi zinto ezimbangela istress. Kufike kube ubaba wakho ngala kuphinde kube nayo icala elingala manje lezi zinto kufanele yilungi. Hayi ngiyakuzwa ma. Kufanele kuthathwe iDNA test kubonakala le ngane ukuthi ayikaba ngoba phela usisi wami ube hamba nale ngane mevakasha lapha kini ayisebenza nayo imphelezelo. Kodwa manje mase kutholakala ukuthi ingane isimithi ikhulele yazala ingane obonayo ukuthi hayi inwele azifani nohlobo lengane lapha ekhaya sithanda ukuthuka kakhulu. Mina engilithanda kakhulu kuwe uyisho lo wena ukuthi benizenza izinto zabantu vele angithi uyazi ukuthi uma nenza izinto zabantu abadala kudala kumuntu emhlabeni vele. Yeah, so lengane kufanele kwenziwe iDNA test ukuthi lengane yala ekhaya ngempela singakusuleli. Ngiyakuzwa bhuti. Into ongayazi Ngiyakuzwa bhuti. kufanele le lentuzana siyithole indaba ukuthi lengane le yakho mase wenwa uyasebenza uzogeza leyamuzi ngoba thina masamazulu uma ungene emzini wendoda uyahlawula ngembuzi. Ngiyazi nje uphila nabafana nje bamazulu. Ngiyawazi lokho vele. Awukwazi ukudla ingane uphinde ushiye kanjani. Thina kaZulu nje umuzi uyaqhinwa ulungiswe. Njengamanje sisongena odabeni likababa wakho le moto. Yeah, sibona imoto sisuke lapho usisi makumele ithathe izoyithatha idayiseke le moto ngoba isimo siyabheda. Njengoba uyazi wena uthandana naye uPretty Ntshontshala ekhaya uyazi ubukuye isimo sakhona siyabheda. Qinisile bhuti. So njengamanje socela ukubona imoto la eminyango mase nisala ke nilungise kuba kwakho uzokuchazela ngicabanga ukuthi udaba uyalazi ukuthi kunemali ayibambile kasisi. Khona izinto ngizwile bhuti bekhona indaba oyizwile bakhuluma. Obayikhuluma lo. Bakhuluma yona. Ngicela kuba kwakho uzosilungisela leyo moto leyo ukuthi idayiseke usisi bekwazi ukuphila ngoba nosisi asifuna ngisho ukumveza kuma camera. Le moto ngifika nazo manje le moto sizoyibona manje leminyango manje right ayi right vele le moto bhuti sasamba nayo uzosala udaba nelungisa nina nomndeni ngoba thina sisangene thina nje silungisa isizwe besisolungisa ngoba ngizokulandelela na ukuthi lengane le uyayihlawula yini. Okay ngiyakuzwa bhuti. Yeah. Babukeli ngibonge nje kakhulu ukuthi nobaba usamukele kahle ekhaya sangena sahlala phansi nodadewethu nansi nendodana bazosala bexoxa ukuthi indaba yemoto uzokwenza kanjani kodwa izwi seliphumile kubaba ngicabanga ukuthi yena inhlokela ekhaya uzobeke sesidayisa le moto kulungiseka umuzi kasisi. Bawethu asidlali asithi insi sithi Mzansi reality story. Angihleki mangithi angihleki ngisuke ngingahleki ngempela suke sizosilungisa ngempela isizwe. Mase nenza nje la ngezansi cela phela upress usifollow sizokuthulela zonke inhlelo ozoyibuka iviki neviki ngoba baningi abantu abasibhalelile befuna ukuthi sibalungisele isizwe. Thank you.